Ngifisa ukubambisana nawe kwezothando. Hayi ukuthi uyadlala, right? Ah, sazi mina. Ngibe nokudideka since kuwumngane wami omkhulu. Uyena umuntu oseqhamuka seqhamuka nelethe kanje ngibe ngingamlindele. Siskima sonke and na futhi amadle lento le. Ngeke aze ayithathe nje. Yabo. Okay, uthi ngibuze mngane wami. Amahle uyamthemba. Uyazi si-happy and now uhlezi ukhona. Ah, uthi ngikutshela. Amahle umuntu athandana naye. Bengilokhu angixoxela ngaye. Ngiyakhumbula ukuthi waze ungitshela ukuthi Amahle wamthengela uphaqa, but Amahle wangivezela uphaqa. Wangitshela, wangitshela ukuthi useya kundoda yakhe le enye. Khona. Ngikuthengisa. Yabo nje bethi yonke nje le nto mina bethi sengikhuluma iqiniso. Hayi. Ayihlali kahle sigogo. Yabona. Ya, khona kubuhlungu kodwa ya kubuhlungu khona kodwa ke intombazana njalo phela vele. Mawunebhodi mawukhona ibhodi eliconsayo obvious anjengey'nyusa agcwala kulona. Manje i-Uber iqhamuka kanjani la? Drive i-Uber phela uguy. Ufaka ngisho amahanti niya kumnandi mina ngazi. Shuthi wena lento uyibona as i-opportunity yakho ukuthi ungene. Ah. Bukile. Nasi screenshot ungabo. Angi-right man. Yabona nje mfethu mina yonke lento bethi uthi uqama nje. Angibasa nje, angibasa nje yonke bana.